Abadlali abancane be-PSL bazimisele ngomsebenzi wabo kanti uMofokeng uyena ophethe iflegi kodwa ubani omunye ongagqama ngale sizini. Ngaphambi kokuqala kwesizini yePremier Soccer League ka-2024-2025 kubonakala sengathi kunenqwaba yabantu abasha abanamakhono amangalisayo. Abaningi balaba abasafufusa bangenela izindima ezibalulekile ekuqaleni kwemidlalo yabo. uRelebohile Mofokeng we-Orlando Pirates uyisibonelo esihle. Lo mdlalo oneminyaka engu-19 ubudala usephenduka umdlalo ovelele kumabhakabhaka, ekhombisa ukuthuthuka okumangalisayo selokhu ajoyina iqembu elikhulu ngesizini ka-2022-2023. uMofokeng ohlonishwa kakhulu uyingxenye yeqembu leBafana Bafana futhi kuzomele aqhubeke nokudlala kahle uma efuna ukuhlala ezinhlelweni zikaHugo Broos. Ukuzijwayeza ngokushesha kukaMofokeng ebholeni elikhokhelwayo kumenze waba usizo olukhulu kumaSirobas. Waba negalelo elikhulu ekubuyeleni kwabo ku-Champions League. Ukwenza kahle kwakhe ngesizini edlule kumtholela isivivinyo neWolverhampton Wanderers okugqamisa isithunzi sakhe esikhulayo. uMofokeng ubambe elikhulu iqhaza emkhankasweni wePirates. Wadlala imidlalo engu-26 ye-league washaya amagoli amathathu. Wenza abasiza abahlanu. Uqokwe njengomdlali omncane we-PSL wesizini futhi usaqhubeka nokuthuthukisa impumelelo yakhe kulo nyaka. uTitus nakube neminyaka engu-24 nje kuphela usethatha indima enkulu yokuhola iStellenbosch. Amava akhe nekhono lokushaya amagoli bekumqoka ngesizini edlule lapho evalele khona amagoli ayisikhombisa awanikeza nabasiza abathathu. Esize iqembu lakhe lijaha indawo ephezulu ku-PSL. Umthelela wakhe udlulela nasemqhudelaneni yezindebe futhi usevele waba ngumdlali ubalekile emidlalweni ye-M10 8 yeStellenbosch kule sizini, ethembisa ukuba ngumdlali ophakathi nendawo. u-Apollos ube ngumdlali obalekile wePolokwane City, esebenzisa ulwazi lwakhe lwamazwe ngamazwe kusukela ku-African Cup of Nations ka-2023 ukuthi adlale kahle kuleli. Ushaya amagoli amahlanu ngesizini edlule kanti usehehe amaqembu aphezulu e-PSL afana nePirates neChiefs. Yize iqembu lakhe likhishwe ku-M10 8 Sundowns, u-Apollos useyingxenye ebalekile yeqembu leBafana Bafana elizoya kuyohlungela i-African Cup of Nations ka-2025. uVilakazi osanda kukhushulelwa inkontileka eqenjini elikhulu leKaizer Chiefs usevele ubahlaba umxhwele abalandeli ngendlela adlale ngayo. Eneminyaka engu-18 ubonise ikhono elikhethekile ngokuvuthwa wazuza udumo ngokudlala kwakhe okuhlakaniphile nekhono lakhe lokuphasa. Njengomunye wabadlali abagqamile ku-Chiefs ngaphansi komqeqeshi omusha uNasruddin Nabi, uVilakazi usethubeni lokuba nomthelelo omkhulu kumasizini azayo.